Nina baqasali kwawasa inkomo esengwa iviyo uziya inhlonhlonga inkomo ethandwa zibawu intulo ebande ngodonga kithi kwabheka uZulu. Yisilo sakithi enaleni leso yisilo uMdlokombane ngethemba basaphila abezulu eliphezulu sisaphila thina kwaSokhumalo sisaphila thina eMantungweni nina bezulu eliphezulu. Nina besilo isisho esithi akusilima sindlebende kwabo noma akukho silima sindlebende kwabo sisho ukuthi noma umuntu engaba nezici ezingakanani e, abe namaphutha angakanani na kodwa uyohlezi ethandiwe ngabakwabo nabeqhawe bayohlezi bemthanda e, abakwabo nina bezulu eliphezulu ngisho noma ungathiwa eh unezici ezingakanani eh unamaphutha angakanani eh kubo uyohlezi ethandwa nina bezulu eliphezulu eh akusilima sindlebende kwabo noma akukho silima sindlebende kwabo nina bezulu eliphezulu baphile abesilo baphile abenkosi baphile abakambomboshe omnyama umgabadeli owagabadela inkundla kwabulawayo umashikizela shimpi yakhe umvevane likaphunga nomageba Umvemvane limabala ibhadu ngibe ngiyalithinta liyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma imbuzi kadambuza abayibambe ngendlebe yabekezela nje kamdlaka ngasentshobozeni yena ayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda isilo sakithi emgungundlovu leso isilo udingane ngethemba basaphila abezulu eliphezulu baphile abezulu eliphezulu.